uNkulunkulu akakulonde kubusise kama kupastor weningi engathi ungaphila uphumelele. Inamba isense kusona nikusendela 50 makuphela. Uyangifonela uWhatsApp, uyabingelela uchaza igama, uchaza mhlawumbe inkinga yakho kuphela, awubuzi into eningi. Awufoni ebusuku noma ekuseni, ufona kusongo 9 ya 5 makuphela. WhatsApp sibheka la ethi Yolokazi Jojozi 27667 uthi uPhupho uGaye Mbila akabingeleli akaceli ngaze kwethu asikujwayele ukubingelela nokucela angikweleti umuntu impendulo, so nawe cela bingelela, yabo. So number 1 yini uGaye Mbila, abanye bathi ukusila, abanye bathi ukugaya. Ungawugaya emshinini umbila, ungawugaya ngongetshe ukusila, kodwa is to crush maize meal. Is it maize meal or millis khona lokho? So number 1 ngokwesintu uma uphupha umbila kuwuphawu luhluma ugaya, lusho ukuthi kungenzeka ulindelwe ukuthi usile wena wenze isithebe noma ukhamba maduze. 2 ngokujwayelekile uma uphupha umbila uphawu luhluma ugaya lungasho imizamo yokusebenza kanzima nokuzikhandla kwakho entweni ezokwenzela imali nezinsiza ezifanele nezanele zokuphila. U-Isaiah 28:28 amabele esinkwa ayacolwa na? Cha, ngokuba ke awabhulwa nokubhulwa njalo nakuba ke eqhuba isondo lengqokumbane namahashe alo phezukwawo awacoliswa. 3 kwesinye isikhathi uma uphupha umbila uphawu luhluma ugaya lungabuye lukhombekela isinyathelo sokulekelela nokusiza nokuqondisa kanye nokubuyisa isimilo komunye umuntu. Izaga 27:22 noma ugaya isiwula ngembokodo usigaye njengamabele etsheni lokusila phakathi komqhazulo, ubulwa baso awuyikubususa kuso. 4 kuyenzeka uma uphupha umbila kube uphawu luhle uma ugaya olungabe lukhomba ukuthi kungenzeka ucindezela uphinde uthwalise kanzima abanye abantu ukuze kufezeke intando yakho. U-Amos 2:13 bhekani ngiyakunicindezela endaweni yenu njengengqokumbane icindezela igcwele izithungo zamabele. Siyabonga uNkulunkulu akakulonde, uNkulunkulu akubusise.